Nina benkashana kaMenze yaphuza umlaza ngameva, nina bendlondle nophaphe ekhanda, nina bendlove namandla. Siyabingelela enhla nasezansi ifundazweni zethu zonke khona eNingizimu Afrika. Wherever la kufika khona cababa iBlack Life TV isikhondla sikomabona kude esikhulu usuku nosuku. Sithembe ukuthi abantu bayaqhubeka basubscribe, bayalike, baba ingxenye yomndeni wethu okhulayo njalo njalo. Gama lami Kings Chaka ngwalapha ya kaluqa insizwa zethu sichake seyishaya impunyelo mfoka amanxisa kancane ededela intombambi yesweni ubhambathi imhlana amagwala. Molala nomunye indawo avakho ifela ngenhlikihlikana nesithinde hlikizwa amagidangoma lasemtubatuba. Awuthi ngiyeke ngoba nosenisukume nime ngeenyawo ngazi wawulusa nobani wena. Asidluleke sisohlelweni la sithi khona uthakathwe ubani. Sizobuza abantu nje ngokuthakatheka nokuthakatha. Kuphakathi kwezinto ezimbili phakathi ukuthi uthakathile noma uthakathiwe, kodwa ke sisozwa ngesihambeli sethu namhlanje ukuthi kwenzakalani sihleli naso khona la studio sethu. Sawubona sisi. Sabona bhodini. Uyaphila kodwa? Ngiyaphila bhodini, niyaphila nini? Hayi, uyasibona nje somqemane siphila saka. Inkingi sengafika nawe nje. Ayi, ngiphethe impela kodwa nami ngiyaphila ke. Yini inkingi? Hayi, inkinga engilethelana ukuthi angazi ngibe nako ukuthi mhlambe ngizoqhayisa abantu ukuthi Sure. Empilweni kuthiwa ungabe umthemba umuntu, othembile nje. Yeah. Nami impilo yami ngiyiphilile ngifundise lokho. Kanzima ngifundisanga kamnandi. Qale phezulu nje sesimhlambe ngoba abantu bafuna ukwazi ukuthi ubani uvelaphi, ukhule kanjani emndenini omngakanani. Nguthenjiwe wakaMlotshwa. Yeah, maMlotshwa. Ngizalelwe eBhayi. Okay. eBhayi bathi ke eMampondweni. Kodwa ke kwabo ukuthi ngiyamuva noma wami, ngoba uma wami wayengashadile ehamba ngokufuna nomsebenzi, sagcina sesiphelela eNdwendwe. Okay. Ngoba uma wasebenza eStenga. Sure. Sathola indawo kweNdwendwe ke la ngagcina sengikhulela khona. Ngafunda khona, ngathola nabangani. Kwakumnandi nje ngikhuliswa isingle parent, kwakumnandi. Zikhona izinkinga ke zokukhula nje zokuthi izidingo zonke azipheleli njengengane, kodwa uma wayezama ngamandla akhe wonke noma wayesebenza emakhishini kodwa ezama ngamandla akhe wonke ukuthi ngikuthole ngikudingayo. Yeah. Ngiwumntwana ohlakaniphile kakhulu esikoleni. Kakhulu. Ukuhlakanipha kwami ngangihleze ngiphuma u1 mangavu 1 u2. Ama-test ngithola ama-total esikoleni. Kanti lokho kuzongisusela izitha. Ngazi kanjani ngizothi kwaqala lapho. Ngazithola nginenkinga ke. Ngathola ngingasabi hambe kahle esikoleni. Kuyinto entsha le ngoba yaziwa noma akayazi nama ngiyazi. Ngathola sengingasekho right ama-result wesikole ami esikhaleni nje. Ngithi mangithi ngiyafunda ivele ngizele ngilale ngizithuke ikhanda lami lihleli encwadini nje kanje. Angisafundanga fanele ngibhale kusasa. Mangiyabhala kusasa ngakhona lobuthongo bungimele. Sure. Ngithi ngiseklasini ngibhala iphepha nakhona ngazi ngibhalani ngoba ngicine ngingafundanga. Kokunye ke kusiza ukuthi ngangiyingane esharp, okunye izinto ngizicosha uthisha esazifundisa. Ukwazi ukuthi ngikwazi ukuthola ukubhala lokho ke. Kodwa kwagcina lokho kwehlala kancane izinga lami lehla laze kacaca ukuthi sengiyingane ephinda amaklasi. Into engaziwa. Yeah. Into engingayazi. Ngabo umntwana oseduduze ephinda amaklasi sengigijima nezwasho ke manje ngoba kuyabona ukuthi khona inkinga ekhona. Hayi asuke ke lapho kwathi sengifika ka-matric. Ngafika ka-matric ke. Nakhona u-matric awufani nelinye iklasi ukwazi ukuliphinda. Awuliphinda yes. Ayi ke kwayinkinga ke. Kwamzukuzuku kodwa ngenhlanhla ngase ngazi ukuthi nginenkinga sengimane nami ngizama. Hayi ngawubhala kwabheda kanjalo ngafeyila. Into engayazi empilweni yami.
tshela ukuthi mina isikole ngisiqede bengina 26 Yo. ngenza umatric. Nakhona inhliziyo ingasafuni kodwa senginokuthi inkosi ngicela ukuthi at least ngithole umatric. Yeah. Ngoba kuthiwa uma ungena umatric awukwazi ukwenza lutho ngisho umsebenzi wokushanela kufanele ube nomatric. Matric, yes. Ayike ngaphuma ke ngina 25 lapho. Ngaphoqa ukuthi kumele ngizame ukwenza ama rewrite. Yeah. Mina 26 ke la sengenza ama rewrite khona ngizama ukulungisa lo matric. Kubi nginomngane wami owayeseduze kwami ngisukele ebuncaneni bami. Yonke inkinga enginayo wayeseduze kwami engitshela konke ukuthi angenze njani mhlambe enginikeza iziluleko eseduze kwami ngizothini kuthiwa i shoulder to cry on. Yeah. Wonke ngoba wayomngane wayazi ngokuthi mhlambe ngigqoke iphente elinjani. Ingalo sengizama ukwenza umzekelo ukuthi ayikho into angayazi ngawo. Wayomngane wami wayefana nosisi wami kumina. So konke lokho engikwenzekalayo ngixoxa naye ngikhala kuyena angiduduze ngimtshela ukuthi kusengihambe ngamala sengihambe kwephi inyanga izama unginikeza izinto ukuthi ngikwazi ukusizakala yonke into naye futhi engibuza ukuthi yini manje soyenza wenzani ehleleke eduze kwami. Nami nginganaki ke ukuthi ngoba umngane wami ayikho into angimele ngamxoxeli yona. Kasuka ke lapho ke inkinga zami ke kanti ekugcineni ngizothola ukuthi uyena wonke ongilethela bonke lobunzima empilweni yami. Uyena mthakathi lo mngane wakho lo? Yebo. Hayibo. Mangizibuza ukuthi kwakusuke lapho ngiyamajina ngiyamcabanga kwenzeka konke lokho. Kodwa mase ngithola ngokomnyombo nangokolwazi ngoba yena wayeumuntu vele esasimfice khona endwedwe. Sure, yeah. Endwedwe ila engathi sengithole emva kwasikhathi ngathola ukuthi uma wakhe vele bengena umuntu okahle. Thina sifike vele late endwedwe kodwa sesithola ngokomlando wakhe njengomuntu wendawo ukuthi vele umuntu ongekho kahle. Yeah. Ukuthi manje wayengibona mhlambe ngiyingane angazi noma mhlawumbe wayethi sine competition nengane yakhe kanti singasibangani shuthi naye umngane wami amxoxele izimo ukuthi mina ngenza njani impilo yami imiphi kanjani kanti lokho yena umama akumhlali kahle anyakaze wagcina semfaka ke nomngane wami. Sure. Ngagcina sebeyithimu behlangene ngami kwakukubi kwangaphuma kulo matric ngilwile impilo ngilwile ukuze ngikwazi ukuthola lokho encane enginako njengamanje ngilwe kanzima bengekho lula. Ngibonga uNkulunkulu ukuthi wanginika isibindi ukuthi ngilongilwa ngoba ngabe mhlambe isikole ngasidela straight nje. Ngaphuma ngaya kwezothando kwezomjolo kwafana ngathwala inkinga nakhona. Ngakhona kwayo umzukuzuku ngoba kusho ukuthi wayeloke ngilandelele nje ukuthi angingabikho lami olungayo noma yini emayilana nami. Umngane wami yena useright. Lapho istory sokuthi umngane wami ukuthi uyena ongithakathayo angikakasitholi. Sure. Ngiyaxoxela nje ngoba phela sengiyasazi manje. Ngangikasitholi njengoba ngisahamba le ndlela le. Ngisawumuntu oxhumana naye. Saxoxa yena wathola umsebenzi wahamba waya kuthiwa kuphi eMthatha. Wathola umsebenzi ngoba wayeseyenze neteaching khona sefundisa eMthatha. Yeah. Sisaxhumana kanti still kodwa usaphezulu kwami ukuthi impilo yami ayingaphi. Ima-ke mhlambe ake ngithole la ukuthi umngane wakho nanike naphazamisana phambilini noma kwavela kwasuka nje esikhaleni wasuthola ukuthi ukumele ngenkwayindana kodwa ningazi ayikho into enexabana nayibanga. Ngake ngahlala phansi ngabuyisa ingqondo ngadlala uplayback ngabuyela emuva kancane ngizama ukubuyisa ukuthi khona yini engangamnyathela ngakho. Akukho nokodwa ngumuntu ozihlekelayo ozilungele into nje sayibanga naye inqubekela phambili yami.
kwabo ukuthi kusho ukuthi iyamnyathela. Angicabanga ukuthi abathakathi njengoba bekhona namhlanje akungoba bekuthakatha ngoba naku ukhona lawo abathuka khona noma mhlambe wenzani empilweni zabo. Umuntu uvela akubuke nje, akubuka ukuthi ufanelwe ukuthi mhlamba test umuntu wakhe wena noma mhlamba akubona ukuthi impilo yakho kumele ishone phansi, approve ukuthi mayishona phansi into yami iyasebenza yini ayibone kuwena. Mina ngifuna uqamba amanga zasebenza kodwa ekugcineni uNkulunkulu wanqaba. Manje kuyona yonke le drama engaka sewuthola ubona ukuthi umngane wakho akakumisanga kahle. Njengoba uyasho ukuthi wayazi even into egqoke ngaphansi ukuthi injani. Kwakunjani ubudlelwane befamily yakho neyakhe? Uma sewuthole lento kwameseka kanjani? Wabona ama signs ukuthi usukutholile ukuthi uyena, waqhubeka weza noma mhlambe wathula nje nawe kanjalo? Ukubona ukuthi uyena umngane wami osenze lento. Uma wami umuntu oyehlala emajaldini isikhathi esiningi. Mase ngixoxela indlela engathola ngayo izoba nzima kakhulu. Ngoba ngathola ekugcineni kwabo ukuthi angisakwazi ukuphinde ngikwazi ukuxoxa nokubuza imibuzo nokwazi ukuthi kwakusukela kade kwenze njani. Ngoba ngizoyisho lento kodwa ngizoyisho ngagcina sengumuntu ohamba ngoba ngagcina sengithola umyeni. Umyeni ke engahlihlalisa noma kwayengevele ubolile sasihlalisana naye la eMaranhill ngoba ngabaleka. Story sami noma sithe kanje. Ngagcina sengibaleka ekhaya kanjalo ngezimo zokuthi umngane wami waseshonile ngezandla zami. Imake. Usuqala ukungidida ke manje. Wayeseshonile ngezandla zakho kanjani? Kwenzakalani? Kufika kanjani tazashona? Angithi ngahamba ngizothini Nkosi yami, ngizozama ukuthi ngikwazi ukubeka esithombeni. Ibeka sisi ngifuna ukwazi. Siyadida kona impela kodwa ngagcina ekutholeni kwami umuntu nakhona ngimthola kanzima. Impilo yami mina ngiphila impilo yokulwa lokho ngithi mangifanele ngibe khona into engiyitholayo kumele kufanele kuba ngiyalwa, kufanele kuba ngiwumuntu ozwasho nani. Ngagcina ke ngithola umuntu okwaziyo ukunderstand isimo sami ukuthi ngikanjani ngoba nabo babele baleka nabantu engizwana nabo behamba bechitheka kanti kusayezandla zakhe. Akuhlali umuntu omunye eduze ngaphandle kwakhe. Akukho nje kusho ukuthi kwakufanele kuba yonke into nje ingalungi. Wathi ngamthola ke lo bhuti ke kwaba ukuthi umuntu osintu wangizama naye ngigijimisa indawo ngaze ngagcina ngithola umuntu wesibuko. La ngase nami ngase ngithi ngifuna ukwazi, ngifuna ukumbona ngamehlo lo muntu ngithwalisa ubunzima obugaka. Ngafika ke esibukweni ngihamba naye. Ngacishe ngaqhuleka. Angizange ngikholwe, amehlo wami akazange ayikholwe into engayibona ukuthi umuntu obeyazi ukuthi nginengubo ezingakhi eodropini yami. Obengathi mayibuza ukuthi amaphenti anginawo ayimbala yawanjani angakuchazela ngoba bewumuntu obeseduze kwami ngalelo hlobo lobungane. Ngabona lapho ukuthi lento eqinisiwe kuthiwa uJesu wathunyelwa noma wadayiswa abaseduze kwakhe. Abaseduze kwakhe abafundi bakhe ukuthi iqinisile iBhayibheli. Mina ngizange ngikholwa amehlo wami. Ngajuluka ngamanzi kwangangazi ngagcwala inyembezi ikhanda lasangana ngengqondo kangathi iyahamba ngagcina sengingasazazi ngaphefumula kaningi kwathiwa uwenze njani ngalomuntu owenze lento kukuwena. Sekubuzwa enyangeni ke manje. Sekubuza inyanga. Wenze njani? Kuwena ke. Lapho ke phela kwenzeka khona umshophi ngagcina nami ngifike esinqumeni sokuthi nami vele bese ngifana nofile. Isongazo. Ngendlela yakhe. Ngathi ngoba unikwe isipeleti lapha uveza isibuko ngabe uyasazi yini isibuko. Ngiyezwa ngendaba ndangaze ngizwa ngawo ukuthi sisebenza kanjani. Isibuko bese unikwe isipeleti awunikwe isipeleti eqala kube isibuko ubuke umuntu edlala lapha edlala enza imigilingwane yonke lento eyenzeka kuwena
umbuke noma oyentshontsha ngisho nama-underwear ami mina enze zonke izinto ngiyabona yonke leyo movie ngayidlalelwa ngaphefumula umphefumulo engawazi noma hayibo ngangazi noma ngisangene noma ngibona kahle noma ngikwelinye izwe noma kwenzakalani ngoba amehlo ami ayengakhono. Ngiyambona wenza yonke le mgilo ingane ngathi yenza ngesisi nasi isipeledu ngamhlaba momhlaba yaqeda ngayo. Ngafikelwa izilokhu nje ezu2 ama-option amabili ukuthi uma ngimiyeka ngoba kwayimanje ngiphila ngenkani ngokuthi noNkulunkulu kwayimanje ngivele ngisadonsa kodwa noma sekungconywana usaqhubeka. So ngenze njani ngiyaqhubeka nalempilo yobunzima noma uqeda ngalo muntu noma ngiqeda ngaye. Kumele ngikhethe kokubili lapho ngabukela eminyango ngahlala phansi ngakhuluma nomyeni wami ukuthi hey ngagcina ngifika kusona isinqumo. So manje la esibukweni wenze njani uyasibuka ubuke yonke into ugwaze wenze njani ungichazela. Esibukweni phela angithi uqala udlalelwe imgilingwane leya eyenziwa lo muntu and udlalelwe uzovezele wena ukuthi le mgilingwane beyenza ukuthi wena wenzeni. Zonke lento ebengizenza ngilala ezikoleni emaklasini ngithi mangiyafunda vele ngifike lobuthongo bungathi angazi noma ngidragwe yini. Zonke lento ngiyavezelwa ukuthi kanti uyena uzikhanda noma wakhe. Ngiyavezelwa uzikhanda imgilingwane eminingi nje uyacosha dilozi ami ngiyaxolisa izidilozi kodwa uyantshontsha kusho ukuthi bayambulungisa. Ngiyabona nakhona kuboshwa amafindo kwenziwa izinto imigilingwane ngibukile ngangitshela ukuthi mina amehlo ami angazi noma ngiyaphila noma ngiphila ngoba ngingakholwa ukuthi lento engizibonayo ngempela zenziwa umngani wami ebengimethemba mina ngiye enyangeni ngimbuye ngimchazela ukuthi nginikweni enyangeni kuthiwa ngenzeni lezi zinto yena abuya uzitshela uMakhosha ayisenika ukuthi wanika ukuthi manje bahambe bayoshintsha uhlelo lapho ukuthi sasekhona kutholile manje kushuthi kumele sigadle ngenye indlela noma mhlambe engaphezulu ngoba khona usizana lokho engibuza mina ngitshatha ungibuza ngoba enendaba enekhenga kanti ungibuza nje ngoba ufuna ukuzothola ulwazi lokuyotshela angizange ngize ngikhona ukuthi kunamhlanje anginayo umngane and angiboni ukuthi ngiyoba naye. Ngoba uyena mngane enganginayo lo and wangivezele emahlweni ami ukuthi lento ekuthiwa umngane amanga. Angisho ukuthi ngibhodi kwena mona umngane wakho ngithini kodwa ngeyami inkolelo awusayingenda bomba nangolami uhambo engilihambile empilweni eyobungane angigeni ngabaleka ke endaweni ngathutha ke kaNdwethu ngoba ngakuba kwakuyinto eyaziyo ukuthi nginenkinga kwathola ukuthi uhambile ekuhambeni kwakhe ngihlabile isipeleti ngathutha nje ngavele ngawumuntu ongasabikho khona ngisafuna ukuyibona le ndawo angoba ngibuyisela imicabango nenkinga engazithola ngokuyohlala lapha ngize ngizisole ngithi angcono ukuthi ngazikhulelele eBhayi ngasikhulela namampondo mhlamba kangizoba ngcono. Mana ke mama since kwenzeka lento ukuthi umngani wakho agcine hamba ngesandla sakho ebusuku lala kanjani uyayibona lento awuyiboni noma akuthindeki kuwena? Angifuna ukuqamba amanga angisiye nombulali angizange ngize ngibe nenhliziyo bombulali kodwa kuqinisile ukuthi empilweni uhamba abantu bakushintsha. Khona abantu abazalwa beyenye into bashone noma bathi sebebadala babehelwe uhlobo labantu ngenxa yokushintshwa abantu. Ukwenza kwami lesasenzo kwangisenziswa into yena wayesengihambise wangidlulisa kuzona. Ngagcina sengibona ukuthi ukumbulala kwinto encane. Ebusuku angifuna ukuqamba amanga umzwangedwa uyangidla. Ingakho namhlanje ngizela ngize ngathi nje hayi ngizohlambuluka kodwa futhi ngizoniyala ukuthi ngingabithembi umuntu. Mina into engifuna ukuyithola ukuthi since ahamba umngani wakho kunjani empilweni kuyaqhubekeka lezi zinto obuyibone khona zikhona? Uyabo nje ngitshela ukuthi inkinga zami zasuka zonke.
asuka zonke ngi-right manje nginemoto yami nomuzi wami phila kamnandi ney'ngane zami eziwu-5 ngi-happy 5 niyayenza lento nomkhwenyana wakho hayibo yanilani nebusuku hawu nenza lento sekushiyana kangaka ngifuna ukusheshe ngiqede ngikwazi ukuphukhuleka nami hayibo active 2 years ngibashiyanisa ngo-2 years nje hayi boy masosho indoda yakho shuthi ayidingi ikhemesi ye-Black Life ukuze ikwazi ukusebenza iyayisebenza le yodwa hayi ngiyayincoma ayenza kakhulu niyakala nje bese ku2 years ndishaya umuntu hayi akunjalo ngoba nabanye abangenazo ingane uthothi babhizi ngaphezulu kwethu ingoba sina kukhona iproof ngakho ngithi hayi shuthi umnyeni wakho hayi unembewu eshesha hayi vele khona la iyashesha and yinhle bahle abantu abafana 3 namantombazane 2 Talk about ingane umngane wakho bengenazo ingane maye nazo mawucabanga ukuthi uyibona kufikani mawazi ukuthi wona nesandla ekubulaweni kanini akazange azabe nazo ke yini akazange abe into abanenhlanhla nje ukuthi wathola umsebenzi emthatha ewethishingi befundisa ke khona ke ku right na empilweni yakhe kodwa einganeni akazange azabe nazo and ngathi naye wayinako ukuzifuna oba phela wayesekhulile nami lezi ezokuqala ezu2 ngazithola kunzima ngazo zona lezi khathi ezinzima kwaba kubi kokona ngathi ngithola nje lo wesithathu hey kacace ukuthi hayibo ngathi ngiyahamba ngoba kushuthi kuningi kumaqhina nje emzimbeni wami utho kumele lihambe kahle ubhizi uyasebenza kodwa kunembeza wami ngiyazama ukuzixolela nami ngoba nginaso isizathu esiphathekayo esangenza ukuze ngithathe lesasinqumo hey asibonga kakhulu isikhathi sakho nokufika nje uzosinabela udaba lakho noma ke uvula isifuba ledlo sivula ngayo izindaba engemnandi ke nokho ngoba akekho umuntu odeserve ukufa kodwa ke esikwaziyo ke ukuthi nawe unezathu zakho ingakho nje uzohlambula uyafisa ukuthi unembe zakho uklineke ngelinye ilanga ukuthola ukuthula enhlizweni yakho noNkulunkulu uthi angixolele izulu ngiyalifuna vele ulakhele thina zona sibonga kakhulu sembe ukuthi balandeli nababukeli beBlack Life TV ukhona nekufunda kulesi story sikasisi ngoba inhloso akukhona kuphela ukuthi sinakhele izitori enizolona izibuka manje sizonibhorekile kodwa ke indaba enizokwazi ukuthi nilalele nizizwe kubantu abanikazi bazo bese niyafunda kuzona nibone nani uthe ngqinambeni ningaphuma kanjani ngoba ukhona umuntu orelateayo kwi-story nestory esisuke sisixoxa la kwi-Black Life kama lohlelo ke sibuza ukuthi uthakathoba elami igama akhe ngisicaka ngaluqa kanti le iBlack Life TV nisale kahle It's the Black Life TV